Chief, check coast la, check coast. Yamasha manje ganda boy, yamasha uncross ama-boundaries uphambanisa nemvula. Ashwele bafethu. Bekuxolelani bafethu. Zofela izono zakho manje ganda boy, ngiyakutshela. Lalela la wena. Wathi siyandi square. Hello? Hello, sir. Would like to inform you that your CV was not considered and you'll be not getting the job. Okay. Thank you and good luck to you. Goodbye. Fuck. I really need this money. Let me call Kanda. Sure, Kanda. Sure, son. Friend, is all not your cool. I know. Impilo nje. Ngihlezi kanje vele mina nginako. Kiphana wathi sihlangane. Ikhonto efuna ngisize ngayo la bra. Ngiyaphuthuma. Nje. Esanonyoko ize lapha phezulu. Bese All right. all right. Boss kanjani? Lo nginikeza isikhathi. Isikhathi ngizoyiqeda manje le. Ngishoda ngophathi. Ngiphathi, I'm serious boss. Ngilungile. Boss. Sure. Baba kunjani? Ya, bengifuna ukutshela ukuthi nganiphelele imali yobisi, nobisi alikho. Manje uthi nganilala idleni. Felix ngifuna manje. Fast. Ngibhedela la. Funa ukulidiliza lelokishi, ngixabanise lihlabe lihlikize phansi lonke. Ngoba ngiyazi bazobuyela kumina mase kunjalo. Ngoba kumele bangiyeke ikhansela lawo. Yes. Bafundisa isifundo.